Amen. Akinibingelele bazalwane. Amen. Bingelele umphathi ohlelo. Phakathi kwethu bingelele umpostoli. Dad. Phakathi kwethu bingelele abafundisi bonke abakhona nezinkosi mazikhona abanye abenzikambazi. Amen. Bingelele omama befundisi uma bekhona phakathi kwethu. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Nginibingelele nonke Jesus, izihlobo zenkosi. Bingelela abafowethu abasidumiselayo lapha nabasidlalela ikeyboard. Egameni likaJesu. Amen bazalwane. Amen. Nikhona imvuselelweni. Amen. Hallelujah. Amen. Umangwane ukhona bekade lithi uphi ukhona namhlanje. Hallelujah. Ngiyafisa abazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi sivele sizwe lenkosi. Hallelujah. Asibone bekade bekhona izolo ngoba i-series le sibingelela udokotela Dr. Nsele i-host yale revival. Amen bazalwane. Amen. Siyakubingelela mfowethu, siyabonga. Dr. Luke dokotela phakathi kwethu ayixabana imfundo noJesu. Hallelujah. Ngiyabonga Nkosi. Siyabonga brother lokho kuhlelile ukuthi sibe kule ndawo under leadership ibandla. Hallelujah. Siyabonga support bazalwane ezenzayo. Baba Mhlongo siyabonga support oyenzayo kulensizwa uma misimvuselelo. Hallelujah. Ngoba akukuhle bazalwane ukuthi uSaul alibala ukuxosha uDavid ngomkhonto. Into engiyaziyo ngoSaul, niyamazi uSaul bazalwane. uSaul waba inkosi emveni kwalokho waxosha nje uDavid ngomkhonto ekubuseni kwakhe sasapheza sakhe. Ehupha uDavid ngomkhonto. Hallelujah. Amen. Amanye amazwi, the young lions bazalwane, uma uNkulunkulu ewaphakamisa, we need to support them. Hallelujah bazalwane. We need to support them. There's no need to crush them, but we have to support them. Siyabonga ke bazalwane konke enikwenzayo esikubona nikwenza usho ukuthi you are supporting the young people bazalwane. Ngiyambona mama wami lapha naye khona, siyabingelela mama egameni lenkosi. Ngiyathoba kakhulu bazalwane. Asilapha ku chapter 6 Daniel. Ngibongele nami bazalwane ukungimema lapha uba izoshumayela. Ngiyathoba kakhulu, ngiyabonga akuncane ukukhulu kakhulu bazalwane umenywa. Hallelujah. Amen. Chapter 6 uDaniel bazalwane. Angijwayele ukufunda amavesi amaningi kodwa ngiyafisa ukuthi siwafunda abemaningi. Chapter 6 verse 1 to 10. Bese omunye nina nilungise lapha, niyazwa nilungise lapha. Nihlabelelayo nilungise lapha. Omunye uzongivulela izenzo zabapostoli. Khona uzongifundela nje isihloko kuphela. Ungifundela isihloko kuphela. Intshumayelo yethu bazalwane iyaqhubeka. Nangizobazalwane. Intshumayelo yethu enzani bazalwane? Amen. Iyaqhubeka. Siqale kuphi konje izolo?
enza class sakhe ibandla manje angithi bazalwane ya akukuhle bazantu kushunyayelwe lithi maliwe itende nawuwe kanye nalo ngoba izimvu ezenza lokho izimvu lezi isizakalayo umaliwe itende nazo ziwe iphase lo grade lo iphase lo grade ungawe kanye netende sithe ugrade bani bazalwane sifunde ngo grade 1 sithe ugrade 1 yini hlobo lwamakholwa ilaba bayizimvu sathi kufanele uyiphase leyo level sathi ungavumi ukubizwa ngemvu yenkosi haleluya sasa sithi kufanele uyiphase leyo grade you can come on my brother uze singalali go to second level bazalwane uma usuyiphasile itest ngoba uNkulunkulu uyamvivinya umuntu yebo Nkosi yami akwazi ukuhamba noNkulunkulu ningavivinyani yebo hayi niyavivinywa uyavivinywa angisho mina ukulinga usathana ngisho ukuvivinywa uNkulunkulu uyangena kwi-test kaNkulunkulu kwi-test room kufanele ungene uyibhale uyiphase nikhona bazalwane sasa sithi number 2 bani class coming grade elandela ubani khulumani kakhulu class khuluma kakhulu ngizokukhomba grade 2 sathi obana banjani abazalwana abafundi uyaphasa umuntu from ukuthi abe yimvu ayoba umfundi sayichaza indaba mayise umfundi ubahlobo luni lomzalwane amen bazalwane amen sasa sithi nakho kunengozi sengathi ungayiphasa haleluya uye ku grade 3 ilona engifuna simbheke ke namhlanje bazalwane ukuze kuzothi makuwa lemvuselelo nawo ucheck the level haleluya grade 3 ke bazalwane mhlawumbe umuntu awuchaze number 3 grade 3 ilabazalwana baba ne character yokukhonza uNkulunkulu ngobupostoli Paula ngiyangizwa bazalwane amen not i-rank yokuthi umpostoli kodwa yokukhonza uNkulunkulu at the level yobupostoli ngiyangizwa bazalwane amen that is the level uNkulunkulu ayifunayo ngiyangizwa bazalwane amen kukhona amanye amabandla abizwa ngokuthiwa abapostoli angithi bazalwane yebo ngiyakholwa ukuthi i-character yabo isimilo sabo nokukhonza kwabo uNkulunkulu kukuleyo level ngiyangizwa bazalwane amen manje ngifuna ke sibuke bazalwane u-level 3 ukuthi uma sesikuleyo level bazalwane uNkulunkulu ufuna simkhonze kanjani hallelujah amen can somebody read for us bazalwane asifundele Daniel chapter 6 Daniel chapter 6 1 to 10 Daniel chapter 6 verse 1 Kwaba kuhle kuDariyu ukubeka phezu kombuso iBhayibheli lithi kwaba kuhle kuDariyu yes phezu kombuso izikhulu eziyikhulu namashumi amabili abeziyakuba sembusweni wonke kwabekwa izikhulu ke bazalwane lezazoba embusweni wonke sawubona Mkhonyana Mr Mahlezi sebenza nawo insizwa yes phezu kwazo wamisa abongameli abathathu lithi iBhayibheli wamisa lenkosi abomongameli presidents phezu kwezwe yes uDanieli engomunye wabo iBhayibheli lami ke bazalwane lithi Daniel
Daniel was one of them. Yes. ukuba izikhulu zibike kubo ukuze inkosi ingalimali ngalutho. iBhayibheli ke lithi ke lenkosi yayibabekile lapha Yebo Nkosi yami. bagade zonke izinto ukuze inkosi ingasweli lutho. Khona uDaniel lo wabadlula abongameli nezikhulu. iBhayibheli lami ke lithi Daniela wabadlula bonke labo mongameli ngoba umuntu ohamba noNkulunkulu bazalwane noma bengaba u10 bekhethiwe bebonke kodwa umuntu ohamba noNkulunkulu uyabonakala uyahluka. Yes. Akekho nje. Ngokuba umoya ophakemeyo wawukuye. Yinenza ukuthi umuntu ahluke ohamba noNkulunkulu uhlukiswa ukuthi ngicela uyibambe le uhlukiswa ukuthi akusebenzeni kwakhe kunomoya wawoNkulunkulu ophezulu kwakhe. Inkosi yayicabanga ukumisa phezulu kombuso wonke. iBhayibheli leke lithi ke ngenxa yalomoya owuphezulu kwakhe inkosi yazi yacabanga ukuthi no sengathi ngamuthi thuthu ngeke ngimnikeze esinye isikhundla esingaphezulu kwabanye omongameli. Come on sis. Khona abongameli nezikhulu basebefuna ukuthola utho ngoDanieli oluqondene nombuso. iBhayibheli ke bazalwane likubeka kucaca ukuthi ngenxa ukuthi le ndoda yayiphakanyiswa uNkulunkulu yayingaphakanyiswanga ngabantu kodwa uNkulunkulu wayeyiphakamisile ngoba umuntu bazalwane ohamba noNkulunkulu uNkulunkulu umphakamisane khona bazalwane umuntu ohamba noNkulunkulu awukwazi ukumfihla bazalwane ngenxa ukuthi khona umoya osuka phezulu kwakhe yiwo nje umphakamisayo. Kepha abatholanga lutho naqala kuye. Bamfuna ke bamcinga befuna nje into engaba icala ukuze bamkhudulele phansi. Ngokuba wayethembekile. Angakhuluma bazalwane ebusuku bazalwane. Uma uhamba noNkulunkulu kukhona labo mongameli osebenza nabo abaseduze kwakhe eceleni kwakho uyababona musi laba bangafuni ukuthi uphakame mawuthi uyaphakama bafuna into nje ukuthi konke singamshaya kanjani ngo250 niyangisho kodwa bazalwane kodwa umahluko ukuthi wena kukhona umoya kaNkulunkulu ophezulu kwakho noma bakakucindezela kodwa umoya kaNkulunkulu uzokuphakamisa. Anangisho bazalwane noma bakakucindezela kodwa lo moya ophezulu kwakho yiwo osebenzayo. Athi uIsaya umoya wenkosi uphezulu kwami ngokuba ungigqobile ukuba ngishumayele indaba ezinhle. Now Daniel usebenza uphakathi kwaleso simo. Awuthi makhelwane don't stress. Wena funa umoya. Hayi umoya omnyama funa umoya oyingcwele. Hayi umoya okhohlakala funa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kube yiwo ophezulu kwakho. Kuba umoya oyingcwele ophezulu kwakho. The time they are pressing you down, it is when you will multiply. When they press you down, it is when you will go up. Ay mabuhay kumpugela kodwa umoya. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Don't tatazela. Hallelujah.
Hallelujah bazalwane. Uqedele. akutholanga siphosiso naqala kuye. Asikho isiphosiso esatholakala ngoba bazalwane ulevel 3. Ngiyangizwa makhola. Angisho mina imvu. Angizwa bazalwane. Ngisho mina ulevel 3 bazalwane. Yilaba abayiqonisisayo. Angisho bazalwane. Elithi iBhayibheli ngeensuku zokugcina. Anikhona kodwa bazalwane. Abahlanzekile bazoyiqwanisisa. Anikhona kodwa bazalwane. Nabenza kabi bazokwenza kabi kakhulu. Ngekhathi zokugcina abathakathayo bayathakatha kakhulu. Anikhona kodwa bazalwane. Ababulalayo bayabulala kakhulu. Abaphuzayo bayaphuza kakhulu. Ngekhathi zokugcina. That verse in Daniel chapter 12. Ya uNkulunkulu emuhle ngimbonga ngaso sonke isikhathi. Now, ikhona level bazalwane uNkulunkulu afuna ibandla lifike kuyo. Wemfo wamkhonazi. Yekani uJesu ngabe usebuyile. Ngiyangizwa bazalwane. uJesu ngabe unjani bazalwane? Ngabe usebuyile kodwa ulinde ibandla lisuke kwi-level yokuba ngiyangizwa kodwa bazalwane. uJesu ngabe usebuyile ulinde ibandla ukuthi lisuke kwi-level yokuba yimvu, lisuke kwi-level yokuba ama-disciples, kodwa liyenyuke libe kwi-level yokuba ama-apostoli. Aningizwa. Awuqedele. Ayesethi lawa madoda asikuthola lutho ngoDanieli. Uthi ayikho into ezoyithola kuDaniel. Abaku-level 3 is very hard ukubathola. Ngoba balwela ukuyiqonisisa. Uma bevuka ekseni bayihlambulula. Ngisho mina u-level 3. Uma bevuka ekseni bayihlambulula nikhona bazalwane. Uma bevuka ekseni bayihlambulula. Uma bevuka ekseni bayacheka amabala ukuthi akukho yini okubangcolisile. Ngisho mina bakuyi-level 3. Le level uNkulunkulu afuna ibandla lifike kuyo bayayihlanza. Uma singalutholi kokuqondene nomthetho kaNkulunkulu wakhe. Iyodwa into esingambamba ngayo ukuthi simbambe kuNkulunkulu wakhe. Ngiyangizwa bazalwane. Ukuthi simbambe kuphi? Khulumani bazalwane, simbambe kuphi bazalwane? Simbambe kuNkulunkulu wakhe. Ayithani makhelwane, iyodwa into thina ufanele sibanjwe kuyo ukuthi sibanjwe kuNkulunkulu wethu. Awukhona uthuli bazalwane. Awukhona uthuli bazalwane. Awuthi makhelwane, iyodwa into thina ufanele sitholwe kuyo. Kufanele nje sitholwe eqaleni lokukhonza uNkulunkulu. Thina kufanele sitholwe eqaleni lokukhonza uNkulunkulu yena yedwa. Thina sifanele sitholwe siphakamise uJesu yena yedwa ebethelwe siphambanweni. Ilelo cala thina kufanele sitholakale kulo. AmaZulu athi mayisibheka uNkulunkulu akhuluma amazwi awakhuluma kuSathane ngoJobe. Athi yewe Sathane, ukoyibona yini inceku yami ethi akekho njengaye, ethi akekho ngafana naye, athi akekho njengoJobe. Yini uJobe afakaselwe izulu
Job was not a level 1, was not a level 2, was a level 3. Mama no mungake, awayo level 1. Ati tuungulu wako, besu yafa. What I mean a jahashaba. Ati kwenyinga. For I know my Redeemer lives. After this, Barcelona, after this, and Sasimo Shulagoso, but after this, and Yasimo Shulagoyo, but after this, I will come out shining like gold. I'm a level 3. Abasheshi noma behlasela ukugula abasheshi abayi komama oneyigubhu abayi ngisho level 3 mina. That is why uNkulunkulu wafakaza ngoJobe. Yonke incwadi kaJob uzoyithola ukuthi no uJob waye level 3. Ungasazi ukuthi usindiswa ubani ozombonga. Ngoba level 1 bayakhohlisa. Ahamba enyangeni aqatshwe inyanga yakhe. Abuye ngesonto ezofakaza ethi ke ngibonga uNkulunkulu ungisindisile esho ingcabo sigcwele iqolo. Kodwa ehamba noNkulunkulu anangiso bazalwane sithi kufa nokufa uma ukuthi kuyafika kwaJesu kulungile ngife kodwa ngife ngigcwele ngife ngihlanzekile ngoba banethemba elinjalo bayasihlambulula. Now wenzani uDaniel lapha? Basebebuthana labo mongameli nezikhulu enkosini. Basho kanje kuyo bathi mana njalo Nkosi Dariyo. Bonke abomongameli bombuso nababusi nezikhulu nabomkhandlu nezinduna balulekene kanye ukuba kumiswe isimiso senkosi. Kumenyezelwe isilayezo esiqinileyo sokuthi yilowo naloyo ocela isicelo nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama-30. Babanikeza just 30 days ukuthi ozothandaza nje uNkulunkulu omunye hayi lo uNkulunkulu waseBhabhele. Yes. Kuphela kuwe Nkosi uyakuphonswa emphandweni wezingonyama. Bathi uma kukhona ozothandaza omunye uNkulunkulu bayazi ukuthi uDaniel uthandaza uNkulunkulu ophilayo. Yes. Ngalokho Nkosi simemezele isiyalezo ulobe umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPheresiya. Verse 10. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Daniel esazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Yes. Wangena endlini yakhe amafasitele ekamelo lakhe. Lithi iBhayibheli wangena endaweni yakhe yokukhuleka. Wangena emakade amafasitela wayeseyawavula. Ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalem. Kwangathi uthe come on. Kwangathi uthe come on. Anangisho bazalwane wabavula amafasitela wayesebheka eJerusalem. Wabheka endaweni yesinkwa ngoba babethunjiwe lapho bekhona. Wayesebheka wabheka eJerusalem. Wayesenza njani? Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. Wathandaza 3 times a day. Amanesi kathi uTTS.
Ngabe bekunikeza umuthi bathi ekseni emini ntambama. Ngamanye amazwi mfowethu Mahlinza, ulevel 3 uthandaza kathathu. Ake sime lapho. Ke sichaze level 3. Hallelujah. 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 Ake ngibona level 3 ephakamisa isandla. Ake ngibona level 3 ephakamisa isandla. Ake ngibona level 3 ephakamisa isandla. Ethi yeye Sathana yeye. Utha yeye Sathana yeye. Utha yeye madimona yeye. Utha yeye Sathana yeye. Utha yeye madimona semkasela yeye. Utha yeye baphakathi basemkasela yeye. Utha yeye Sathana yeye. Wangathi uDaniel usho njalo. Wangathi uDaniel usho njalo. Indoda ka level 3 yathi ngizokhombisa umthetho nomthetho. Kodwa uJesu inkosi. Anangisho basalwane. Nomthetho umthetho. Kodwa uNkulunkulu wami. I will not compromise my gospel. Level 1 or level 2 bali compromise ivangeli. Oh Jesus. Noma ngaguga abemdala kodwa mayigugile wabamdala eku level 1 no level 2 ungamthembi. Uzohambe nawe nje avela kudide. Indita kaSipho. Simbulichi. Osami. Shami. Wambe na avela kudide. No so ayishonela indoda kudala ethi manje sengiyashada manje ngishada nofile. Mangale ke manje mina ngoba mabeshadisa abantu bathi nohlukaniswa ukufa. Ngiyangisho basalwane. Ngiyangisho kodwa basalwane. Ngiyangisho basalwane. Ilevel uNkulunkulu afuna sifike kuyo. Ilevel ungali compromise. Ivangeli silamukele. Asili compromise. Don't compromise the gospel. Awutshela umakhelwane. Uthanda umakhelwane. Khona ngamtshela umakhelwane wakhe. Thanda umakhelwane. Don't compromise the gospel. If you compromise the gospel, khuluma nawe gogo, if you compromise the gospel, you are level 1. Unfortunately, you are not going where we are going to. Ngoba uJesu uthi akusiba bonke abathi Nkosi Nkosi abayongena embusweni kaNkulunkulu, kodwa wabana bazongena ilaba benza intando kaNkulunkulu. Isimo siyavuma noma sivuma, we don't compromise. Isimo siyavuma noma sivume, we don't compromise. I guess catch up. I guess igoqe incwadi kaDaniel yonke. Ngoba izwi fanele silihlephule nje. Kungakhona ukuthi uyoshaya abantu. Silihlephule nje. Angithi ngale besifunda ngethole legolide angithi.
Beku level ban lo. Beku level ban bazalwane. Beku level ban bazalwane. Ake ngutshene khona lapha kuDaniel. uIsrael esekuthunjweni. Labafana be level 3. If you read Daniel chapter 1, lethi iBhayibheli bake badekelwa. Ngizwa ukuthi makholwa. Ngizwa makholwa emkhosela. Bake badekelwa. Ngizwa bazalwane. Bake badekelwa isidlo senkosi. Kwathiwa hayi osani bafana nizodla. Kwasho ukuthi abafana bafike eBhabhela bawu level 3. Ngizwa bazalwane. But hayi Nkosi, thina ngeke singcolise ngesidlo senkosi. Wenza njani ulevel 3? Asidli noma yini, asidli noma yini, asiphuzi noma yini, asiqhaki noma yini, asikhulumi noma kanjani. Ngisho mina ulevel 3. Ayisigoqo samalaza uDaniel. Angithi bazalwane. Akubuya lencwadi dokotela. Lezi insizwa isaso level 3. Sathano. Ungcono sinike imfino. Ungcono sinike imfino. Ngizwe bazalwane. Yini ayenza lokho brother? Yayenza ukuthi labafana base benyukile they passed. Baba nekhona bazalwane bayiphasa itest ka-grade 2 manje iBhayibheli libafika sebekuyi-level 3 nekhona bazalwane sebeyachuza abakudlayo sebeyachuza abakudlayo ngisho bazalwane bayachuza abakudlayo ukuthi siyakodla lokho sikudle lokho siyakuphatha lokho sikuphathe Johnny, it is in this book of Daniel. iBhayibheli ngibhala kakhulu. Level 3 lapho bekubhalwa khona ngawo. Kuyo le ncwadi kaDaniel. Lapho uSathane esebenzise the same golide, the same thole. Ngithi bazalwane. Bangizwa ukuthi bekhona izolo ngithi bazalwane. Akithi uIsrael wazakhela yena ithola ngithi. Wazakhela yena uNkulunkulu ngithi bazalwane. Bebona uMoses umpriest wabe engasekho umholi wabo ngithi bazalwane. Yiba bayifunela igolide. uSathane usebenzisa the same strategy. Kwenziwe ithole legolide. Siyabazi lapha. Ithole legolide uwalibeka kubo they bow. Washo ukuthi abafana baku level 3. Sabaswa isithanga somlilo. Sabaswa 7 times. Saqala isithando somlilo sabaswa nje. Yasiyababiza inkosi yathi ungamabombi madoda. Yebo Nkosi. Kwakhuluma insizwa esiku level 3. Zathini? Zathi Nkosi. Kukwazeka. Noma singafa. Kodwa kuyokwazeka. Ukuthi emkhasela khona insizwa esilimele ivangeli. Emkhasela sikhona insizwa esilimele ivangeli. Zathi kuyokwazeka. Yasiya multiply umlilo waphinda kayi7. Bathinda abafana kwangathethi bathintana bodwa. Omunye wathi Daniela hayi siyakhona noma ungaphindwa kayi7 kodwa siyakhona. Kwenza njani bazalwane? They testified. They testified. Yasizwe sengizwe
Angisazi gogo. Ukosikhuluma nje singisigogo ebusuku sikhulume kangcono. Sikhuluma ngathi uyabukwa. Oza ke level 3 sakhe ibandla nengizobazalwana. Wabasa umlilo. Waphinda ka7. Yebo. Lela ke ulevel 3 wafakaza umlilo uphindwa. Wenze njani wena umlilo mawubaso phambi kwakho? Awu Jesus. Wenze njani wena umlilo mawubasiwe phambi kwakho? Do you continue to testify? Ukhuluma ngesizulu uyaqhubeka ufakaze ngoJesu. Angizwa bazalwane. Lezi insizwa umlilo uphambi kwazo. Angizwa bazalwane. Umlilo njani bazalwane? Uphambi kwazo futhi uphinda phindile. Kodwa lezi insizwa zaphakama. Sasa siyafakaza. Sathi kuyokwazeka. Nkosi ukuthi ikhona insizwa esilimalile ivangeli noma ngabe siyafa kodwa uJesu inkosi. Lalelani bazalwane, noma ngabe umlilo uyabaswa phambi kwakho, fakaza ngoJesu. Usukulinda umlilo subohle, fakaza umlilo ubaswa phambi kwakho. Ngiyabonga ngani yami. UNkulunkulu ekubusise. Ububusekile. Angazi umlilo ubasiwe. Angikwazi. INazaretha. Wathithi insizwa sahlabelela. Lapho sipho ishuta usho ungikhumbule ingonyama zilanjiswa. Wathandaza 3 times. Wenze njani wena umlilo uma ubasiwe phambi? Wenze njani uma ingonyama zilanjiswa phambi kwakho ukudla wena? Jesus. Lithi iBhayibheli ngoba siyaphonzwa emphandweni. Haleluya bazalwane. Wasenze njani bazalwane? Wasiyaphonza emphandweni. Wengonyama iBhayibheli lami lithi yehla ingonyama yomndeni kaJuda ngoba baku level 3 bazalwane, noma ngabe bayahlaselwa kodwa amazulu asuke babuka, amazulu asuke abuke every movement eyenzakalayo bazalwane, asuke lindile amazulu ukuthi uma kuka kwathi khwasha siyehla sidedela izimpi zasezulwini, siyehla sidedela ingelosi zezimpi. Uma level 3 and ungabomzama umuntu oku level 3 uzofa. Ngiyakutshela
umuntu oku-level 3 ungabe umzama ungakhulumi nangaye kabi. Oh Nkosi Shanda ulezokhanya Uma ukhuluma na amazulu ahlala egadile ukuthi kwenzakalani kuye because he's a trusted somebody. Is somebody who was tested and passed. And ngizo bazalwane, is somebody owangena kwi-test yokuba yimva iphasa. Wangena kwi-testing room yokuba yi-disciple yokuba umfundi yokulandela wayiphasa. Wayesengena kwi-level yokukhonza uNkulunkulu ngobuphostoli. I-level yokungacompromise, i-level yokuthenjwa ngamazulu. Amnikeza ama-treasures asezulwini, bamnikeza amagugu asezulwini. But we're trusting this man or this woman. Manje mayahamba usuyephethe izinto zasezulwini. Uma bemvikela bavikela namagugu asezulwini. Amen. Ngiyayifuna le level. Ngiyayifuna le level. Mayilele kusuke kunamabutho avele ezweni. Ezomgada. Because he's a trusted. Umuntu ongamthemba ukuthi ngeke adlale ngezinto zasekhaya. Umuntu ongamthemba ukuthi ngeke adlale ngefa lasekhaya ezweni. Is somebody who's tested. Anangiso bazalwane. Yikho Joba athi uNkulunkulu ayihambe kuye. But I trust that man. Uzobona Satane. Noma ungamshaya, he will stand up. Noma ungamshaya, he will testify. Ephakathi emlilweni, he will testify. Ephakathi ebukhuleni, he will testify. Because he's a trusted. Aw Jesus uNkulunkulu awulungile. Asidluleke Wena wazikho. Ophethe impilo zethu. uma ungakazi umfundi uDaniel we've completed Daniel. Akekho omunye umuntu. So yami phethe ubani omdala. Israel by this time lezinsizwa zaseyiphasile ziku level 3. Wonke kubadide ngegolide ngethole. uNkulunkulu uJesu bazalana ulinde ibandla ukuthi lifike ku level 3. Ufunda izenzo. Wenza njani uma ubaso umlilo phambi kwakho? Aw Jesus. Wenza njani uma indoda yakho ihlithwa zifebe? Anginayo. Kanginako kangifuna ukukaba. Imngedwa nozi likhona eBhayibhelini. Anginayo, yami yashona nje eqonyeni. Wenza njani Ethekwini. uma into yakho ihlithwa? Oh Khuluma nalabo abana. ucinga uma abantu abanezigubhu ndakazona Akhohlwa mina anginayo indoda. Mina nguthuli ngendaba. noma uyemthandazweni kathathu. Ngubani manje? Yana emthandazweni kathathu. Ulevel 3 uyemthandazweni kathathu. Ngenze uNkulunkulu wonke lezo gebengu ayiphambanisa amakhanda. Aw Jesus Nkosi yami. Senzo chapter 1 isihloko sakhona nje kuphela sizoyisummarize nje bazalwane. Angishona kuqala. Izenzo Nkosi yami shalom. Izenzo chapter 1 isihloko sakhona sithi yes ukwenyuka kukaJesu. Wena. isihloko sakhona leso sithini isihloko? Ukwenyuka kukaJesu. Aw Nkosi yami shalom. Ubani omunye onesinye isihloko esihlukile? Ubani isihloko esihlukile bazalwane? Anginayo. Zenzo bani?
Ubani sehlukile? Hayi indoda ibhayibheli asingisho Liqala kanjalo nje. Ngithe lami. Elami lodwa lithi izenzo zabapostoli. Uko hawu uthi khona umfundi. Ufunda khona ufuna lokho. Izenzo zabapostoli. Izenzo zani bazalwane? Zabapostoli. Izenzo zani bazalwane? zabapostoli Hayi izenzo zezimvu noma izenzo zabafundi. yebo Kodwa izenzo zabapostoli. Uyabona kulesi sikhathi lesi bazalwane. uJesu wacisha wabuya walanda ibandla. Inkinga ukuthi mina nawe sasingakaphenduki. But by this time bazalwane. Come on menzi. By this time bazalwane. Ibandla likaNkulunkulu. Ngoba lapha kwakungabafundi bakaJesu sebeshintsha igama. Kwathiwa sebe ngabapostoli manje. Ngizwe bazalwane. Base beshintsha igama kwathiwa manje sebeyibazalwane. Sebe ngabapostoli nabazalwane abangena lapho ababe kwi-movement. Nabo babencela izinto zobupostoli. Noma bekhonza uNkulunkulu babekhonza ngementality yobupostoli. Ngiyangizwa bazalwane. Kwakwenzakalani kulesi sikhathi? Ake sisummarize yonke incwadi yezenzo zabapostoli. Lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi there was a forceful movement of the Holy Spirit. Amandla kamoya ehla ngamandla ehlela phezu kwabafundi bashintsha igama basethiwa sengabapostoli. Indaba beyenza ukukhonza kwabo babekhonza ngementality yobupostoli. Ngamanye uma uya ku level 3 kufanele na kanjani uhabule Holy Spirit. Ngizwe bazalwane. Fanele njani bazalwane? Fanele njani bazalwane? Kufanele uthi ukhotha. Yini bazalwane? Hayi ukhotha into lesikhotha into yasekhaya isulweni. Shantala baba basanta. Ngiyangizwa bazalwane. Kukhona into ofanele uyikhothe. Manje ngalesi sikhathi ibandla lalihamba forcefully liqhutshwa umoya lalingasasenzeli kodwa babenziswa umoya kaNkulunkulu. Wenze njani ulevel 3? Uma ekhonza uNkulunkulu akakhonzi ngoba ethanda. Ngiyangizwa bazalwane. Ulevel 3 unjani bazalwane? Akakhonzi ngoba ethanda. Kodwa uqhutshwa umoya. Athi uyalala kungalaleki. Ethi washi ivele ngawashi. Athi uyangcwabeni uvele ngayeki. Athi uyalofa ngaphandle kwesizathu uvele ngalofeki. Kanti kwenzenja uqhutshwa umoya, uthandaza ngomoya, uhlanganyela ngomoya. Konke kwenzayo wenziswa umoya. Nani khona bazalwane? Konke kwenza wenze qhutshwa umoya. Ikuphi inkinga yebandla lesithathu? Alikakakhonzi ngomoya. Ngiyangizwa bazalwane? Amen. Ngiyangizwa bazalwane? Amen. Abaka level 3 abakhonzi ngoba bethanda. Baqhutshwa umoya. Noma inyama ikhathele. Umeke weza nje phakathi kwabazalwane. Wahlala phakathi kwabo nje. Bahlabelela ichorus. Lende lapha kuye ngaphakathi. Iyaqubuka.
lento lapha kuye ngaphakathi iyaqubuka, umusho naye sehlabelela. Kade kungavumi inyama ingavumi ekhathele, wenze njani uqhutshwa umoya? Uzoqhutshwa inini wena umoya? Uzoqhutshwa inini wena umoya? Iyo le chapter lapho oPeter ababeqhutshwa umoya bemkhulekweni ngehora lokhuleka, base behlangana nale ndoda eyigula, begcwele ukukholwa kobupostoli. Anikhona kodwa basalwane, bathi igolide nesiliva asinalo, kodwa ngegama likaJesu esiliphethe sikunika lona. Stand up and walk in the name of Jesus. Babengazenzeli babeqhutshwa umoya. Wabanje uPetro, kwathiwa ukhethe, esevale kwathiwa ukhethe, ungabusasho lutho ngaleli gama. Ukuyo lencwadi bathi ungabusasho lutho ngaleli gama, hamba. Kodwa yodwa umyalelo simnikeza, ungabusasho lutho ngoJesu. Njengoba lemvuselela izonje, abasekhakini bazosho bathi ungabusasho lutho ngoJesu. Angithi uyabona wena umukela uJesu izinto zakho zonakala, bazosho kanti ungene kwi-testing room. Kanti ungehoba tshela ukuthi no, uJesu wami ukhona, akathuli, uJesu wami ukhona. It's just that I'm still in a testing room. Ngisabhala. Wathi uPetro, ngizolalela nina inoma uNkulunkulu. Wathi hayi noma biza ukufa kulungile ngifa, but I cannot compromise the gospel of Christ. Abantu baba nobupostoli, they don't compromise. Nikhona basalwane, noma ungavukelwa zinduna uvukelwa ngamakhosi, but they don't compromise. Ibandla basalwane liyani khona la liyakhona, khona la somkhonza khona uNkulunkulu. Umuntu lapha akukhombe nge-AK-47 athi abathi uJesu inkosi ngapha, abathi uJesu siyaxolisa sasidlala ngapha. I'm telling you, njengoba umhlaba urevolve wenze nje, siyalapho siya esikhathini la esingeze ukwazi ukushumayela khona kanje. That is why masithola ithuba sishumayela, we preach. Abanye basoli bathi hayi ashumayele u2 hours, ngikhokha isikhathi esiyakuzo. Khona isikhathi la singeke sikwazi ukushumayela khona, okuzobe kubiza ukuthi siphasile ni level safika ku level 3. Kukhona isikhathi la ngeke ukhorasa nje noma kanjani, okuzobiza ukuthi ndlulile in that test. Are you ready to die for Christ? Are you ready to be persecuted for Christ? Noma ungambuka kanje siyakhona kodwa. It was by this time Sezenzo amadoda ayikhonza uNkulunkulu ngopostoli athi asifake ukholo ukuze ningeze ukustinga manje sizobonakala kalula. Uma sivela nje kubonakala ukholo, uma kukuthi siyabulawa kulungile, kodwa sifuna ukufaka ukholo sibonakala ukuthi simele uKristu ofile wavuka. Kulesi sikhathi sezenzo lapho uStefano wabanjwa wakhandwa ngamatshe. Ngizobazalwa bamkhanda ngamatshe, angwazi amatshe okhandwa ngawo, kungenzeka kule mvuselelo khona amatshe okhandwa ngayo. Bamkhanda ngamatshe, wathi
kwasho ukuthi enye indoda lena isiku level 3 usathane wayefuna ukuyibamba ukuthi ingabaxoleli laba bantu ngoba bazobona uNkulunkulu abaku level 3 bayaxolela. Nangizwa bazalwane asikhulumele phansi bayaxolela abaku level 3 uyixolela indoda yakho maku level 3 awuyifuseli into ka 10 years level 1 or level 2 bazothi uma bephakama ibandla malishwishwa bakubanjwe ungaxoleli kuzoba iforce ngiyangizobazalwane iforce kamoya ingcwele iforce yemagnet ngiyangizobazalwane izobe izofuna ulevel 3 asibo bonke bazalwane abazokhuphuka kodwa kuzokhuphuka level 3 ngiyangizobazalwane abanye bazothi bayakhuphuka force of gravity yakungaxoleli ithi buya lalelani bazalwane lapha nesibhedlela la ngisebenza khona umuntu ungena ulevel 3 uma sekuzohlukana umphefumulo siyambona. Abanye bayabola aphuma impethu ikhiklike wathi umphefumulo ungaphumi uvalele kunuka iwodi lonke ubanjiwe iforce yamaxoleli ngoba la siyakhona kuyabaxolelayo ngoba nawe waxolelwa kuyabaxolelwa abaxolelayo lapha siyakhona. Nangizobazalwane kuyabanjani bazalwane uJesu sinikile indlela la siyakhona la siyakhona wongena abaxolelayo. Omunye ngayixolela indoda yakhe ngisho seyafa khona umama engimthemba kabi amuzwa nje ethi ngixolele leyo nje mina ngisho nomzalwane kade wafa kodwa uthi ngeke ngixolele leyo nje. Now ulevel 3 uStefan wayikwenye level bathi bambe emkhanda ngabatsha wakhuluma into eyakhulunywa inkosi anengizobazalwane wathi inkosi ungababalele sona lokho abakwenzayo abakwazi wayesebhekisa amehlo akhe phezulu elithi iBhayibheli lambazalwane imithetho esho lawo mazwi ukuthi ungabaxolele inkosi izulu laseliyavuleka wayesebona indodana yawonkulunkulu ihlezi ngasesihlalweni sokunene sikaNkulunkulu ithi come woza Stefan. Wenze njani wena mawukhandwa ngamatshe? Wenze njani mawukhandwa ngosqueezer? Wenze njani mawukhandwa omamezala ngamatshe? To forgive. It is in this book. It sends ukuthi abapostoli ukukhonza kobupostoli lapho uFilip wabhabha emoyeni eyoshumayela umthelo umoya wamshisa imvuselelo eyayishisa phansi umoya wathi suka lapha ngoba baqhutshwa umoya baba lapho umoya thaba bekhona ababi lapho ukuthanda khona bona
Intathu bazalwane uNkulunkulu ekhuluma nawe ngiyangekhuluma. Intathu intando. Angiyekho intando ukudlisa indoda. Zintathu intando emhlabeni. Khona intando yomuntu. Khona intando yabantu. Laba abavotayo kubeka amakhanda abo lapha. Akuyona yami intando yabantu. Neningi angeke bayise leyo ekhaya noma ungajuluka beka ingqwembe la ngeke intando yabantu akwakafiki kuyo bese kukhona intando kaNkulunkulu number 3 ngezobazalwa kule ncwadi yezenzo ibandla lalingaphili intando yalo umoya ingcwele waye remote kanje bephila intando kaNkulunkulu ngizobazalwana ingakho noPaul mayimukela ivangeli sengiyaqeda bazalwane ingakho uPaul mayimukela ivangeli ufica ibandla liku level 3 ngizomakhona niyafunda ngithi izibazalwane uma uSaul emukela ivangeli umukela ivangeli ethole ilevel yokukhonza kwebandla ku level 3 watestwa waphasa fast wajumpa waye ku level 3 wayesebiza ngompostoli ngoba ukhonza kwakhe uPaul kwangasafani baba kwangasafani no level 1 no level 2 simuzo uma eqhutshwa esuka eEfesu eya eJerusalem kwa prophetwa kuye ukuthi la wehlelwa khona wena uzotakajwa la wehlelwa khona wena uzohlushwa washo ukuthi ku level 3 wathi ngiyahlushwa noma ngihlushwa eJerusalem ngiyakhona anikhona basalwane ilo Paulo athi akusayima ophilayo kodwa uKristu ophila kimi wakwenze njani wajamba ama-levels Paulo akafananga noPetru nobani wajamba ama-levels wa straight ku level 3 Welo Paulo akusayima ophilayo uKristu ophila kimi athi konke okwinzuzo kimi akushaya indiva ngobukhulu bokumasi anangisho bazalwane it was this Paulos anangisho bazalwane uye lo Paul owamukela ulevel 3 wevangeli ibandla livutha amanye amazwi bazalwane uma kuvuthe kahle thina uzosijoyina siye ku level 3 kanye naye kodwa uma isifika siku level 1 naye uzobhabhalala ku level 1 ibandla limkhonza umalithanda it is this chapter lapha shawe khona Paul lithi iBhayibheli bamtalapha bamhudulela ngaphandle bamshiya bethufile anikhona bazalwane anikhona kodwa bazalwane anikhona bazalwane uyabona ulevel 1 no level 2 njengoba ngishumele nje uyazamula ngoba khona utho lapha eswini anangizwa bazalwane kodwa ulevel 3 ungizwa ngomoya angizwa bazalwane lethi iBhayibheli bamshiya bethufile kanti bandle ku level 3 alisombonganyela limrawuda nathi lingamrawuda uPaulos around abantu abaku level 3 umoya kubo wakama uPaulos wasevuka wathi simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu emva kwayihlupheka iningi athi lolo sisi olululana angeke lwalinganiswa nenkasimolo esimisela khaya asifale basana uPaul ujoyine kamnandi ibandla
hayi ngoba lisebuthongweni nje. Kanti makhelwane vuka sekusile. uNkulunkulu ufuna kule after this revival nengizoba salwa. Abazalwane babephenduka qala. Babephenduka uma kuyitende bakhonza uNkulunkulu ngathi bayahlanya. Bemkhonze emini, emkhonze ekseni emini ntambama. Behambe beyicinga imvuselelo ukuthi ingaphi. Ehambe efuna ukuthi ungaphi la khonzwa khona ngisho mina abantu abahabule ebandleni eliku level 3. Nengizothi bazalwa. Nekhumbula lezi ngane ezayiqiswa amaklasi. Nekhumbula bazalwa. Zayeqa ngithi zakushiya wena. Zaphinda futhi zeqa wathi awunaba bengeka. Khona amakholo anjalo. Asivale ngalena bese siyadumisa. Ukuyo lencwadi ngiyathanda nizokho. Ulevel 3 uqhutshwa umoya. Ulevel 3 akenza intando yakho, wenza intando kaNkulunkulu. Ulevel 3 mayivuka ekseni ubuza intando ukuthi kuyini inkosi okuyintando yakho. Ngisho level 3. Ulevel 1 uvela avuka asuze nje. Ngiyabonga Nkosi. Sephelile ukusuka. uNkulunkulu ufuna bazalwane ibandla linyuku uJesu ulindile bazalwane umi kanje. Ulinde ibandla libe ku level 3 ukuze likwazi ukuphakama. Asivale ngale ngesilifunde but it is in this chapter, in this book lapho Paulus akabanjwa khona noSilas. Noma babehluthula bagqokile bashawa batehwa bashawa ivangeli bengashayela ukuthi bantshontshile ivangeli oliphethe usazoshawelwa lona usathana usazokushayela ivangeli olithathile uzokwenza njani lithi iBhayibheli kwasho ukuthi ukushawa insizwa eziku level 3. What in the middle of the night? Beshayiwe betehiwe. Behluphekile behlushiwe. Behlatshiwe. Batehwa. Bashiya ukuthiwa bafile. Bezobulawa ngakusasa. Base beyaphakama. Phakathi nobusuku. Bathi phakathi kobusuku inhliziyo yami yebo ngizovuka ngithandaze vuka uthandaze. Uthi Paul yamthinta uSilas uthi my brother lelivangeli sinamukele, we don't compromise. Noma sishayiwe, we praise the Lord. Noma sikhoshiwe, we praise the Lord. Noma silambile, we praise the Lord. Noma kungayi ngendlela esifisa ngayo, but we praise the Lord. Ayina ngisho bazalwane, noma sigula, we praise the Lord. Level 3 uphambana nesimo. Uma kufanele ngabe uyakhala yena uyaworship.
I-worship isiphakamistanis. I-worship inyakazisa isakelo setilongo. Ngiyakhumbula mangimukela ivangeli. Ashukeza umama umgazi engipha izwi. Kodwa there's a woman who specializes umama Midrash who specializes in worship. Into oqala engayifundisa ukuthi uma uthatha uJesu you must worship God. Kubi noma kuhle. Ngiyakhumbula umsebenzi oqala ngawuthola ngicindezelwe. Bozalo. Ngicindezelwe kukhanywa lento ekimi. Imagine uphase kahle ngo exemption. Ngabe ngiye college kodwa bangidowngrade ngiyolusa inkomo. Kwakukhishwa lento ekimi ikhanywa. Washo ukuthi lo mama kwamachola wayesenginikeze a greatest weapon. Ukuthi noma uhlushwa worship God. Ngizobazalana. Ungenzeka umthandazo ungaphumi kahle but uma uphakathi kulelo tilongo worship God. Uma uphakathi kwalelo tilongo just rise up phakathi kobusuku and worship God. Inkinga yakho wena uma uphakathi etilongweni you don't worship God wena. Kadam jok. I'm sorry to waste your time. What of them says we can't quash it. Says if you quash, you don't equally don't get it. We have to worship God. Yes. Because ufuna ibandla kulisa ku level 3. Ufuna laba bamukela uJesu lapha abazalwane. Bajump ama grade. By level 3. I want us bazalwane to worship God. Amen. Nangizo bazalwane. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Amen. Level 1 njalo level 2 uvela khathale ma worship. Ngifuna nithumisa abathumisa ake nize ngapha phambili. Ngamthola. I want us bazalwane to worship God. Ukhona lenkinga onayo ekhaya. This worship at level 3. The worship will break the chains of the devil. Noma ngabe yini ebikuhlupha uzala imvuselelweni ubika uthi Nkosi ungangisiza nje kulento. By this worship something will be paralyzed. Uma kuthi nyakaza la khona umuve nje ukhuluma nesimo emuva. Ngicela nizilanga phambili. Ntakamkhulu. Let's just worship God just 5 minutes bazalwane. 5 minutes. 5 minutes. Let's just worship God. Simnikeze udumo. Bese kuthi lona ongazani noJesu oza na uvela ukujump ku level 3. Ngesikhathi sadumisa la uvela uze lapha phambili wena. Wena ongamazi uJesu. Uvela ujump nje ujump uzovela uhabule level 3 njengoPaulos. Ngiyazobazalwana. Hallelujah. Hallelujah. Sizohlabelela bazalwane. Wena ongamazi bazalwane asifala amehlo bazalwane. Wena ongazani noJesu ngesikhathi ukuweshipa uvela ugijima uze la phambili. Noma ukuthi khona ukugula nakho uvela ugijime uze kuleli Bethesda. Ngoba ichibi liyazanyazanyiswa. God will heal you by worship bazalwane. Ngiyangizwa bazalwane. Sizohlabelela emveni kokuhlabelela kokuthumisa umfowethu umvakeli umkhwanazi usicelo uzoza mfowethu uzophinda uthandaze uNkulunkulu uzonyakazisa isekelo samadimoni ekhaya kwakho le worship izogijima
iye phezu kwesimo sakho. Let there be ngenzeka iminyaka kade wayikhulekela. By this worship of Paulos and Silas, it will shake bazalwane the shakiness of the devil. It will shake indonga ze-anikhona bazalwane. Worship my brother. Yebo isi